lento uyamosheka ubuyele emuva kuyakutshela uzokwakha la ekhaya ushuthela idladla lakhe 4 bedroom house owakhile emakhaya uthi noma kanjani kodwa sakhile emakhaya ngiyakutshela akubona umuzi wakho sutshela uMadumeki akuwona umuzi wakho loyo ikini wena usazoganwa usazothola intombazana sempumalanga uhambe uyoyicela nithatha isinqumo ukuthi niyaganana niyashada emva kaloko ifuna umuzi wayo ufuna ePiet Retief uthi wena hayi sizobuyela ekhaya uphongathi ngeke ngihlale nganzakini ningangaka mina uthi manje lo muzi engwakha ngaka athi phela wakhela abantu bakini there was nothing wrong about that wena mase kufuza ukuthi wakhe la ePiet Retief akusenzeki lapho uhlele eGolden ezo2 ina 4 years ina 2 years ihlele eflatini idlala iPlayStation ikhuluphele ngane izoba ne-diabetic wathatha imali into enganamsebenzi ukhokha iloan yemali yokwakha kini into engakusizi nanamanje izingane zakho azikwazi ukuvakasha lapha kini izingane zakho zibizwa ngengane zesilwanyana umngakho umntwana abamfundi lapha emadladleni izingane zakho zinokukhuluma isingisi abazifunda ekhaya umfana wakho kuthiwa ngathi kuyisitabanyana ke nje lokho kodwa umuntu uyile lento ayenzayo wasana sukela isilwane nje nobuka nje ukuzela ngathi kuyisitabanyana ke nje lokho kusaba ngisho inkomo izingane zakho abasikeqi ngaze emadladleni kakhulukazi uma wakhe akazigcwala ingane zakho ngobani wena wathatha umntwana ngalo ndlela u7 uzohleza ume kanje ngiyakutshela Razo ungadidiseki lo mali abathambuka awakhe ngayo thatha lo mali uyifake kwi-education zifundise something else there's nothing wrong about to be higher qualification educated rather than having a big house ekhaya without acquired academia we are nothing Mhlazane washayiswa imoto wahlala kwichair ngeke uhlale lapha kini ngeke uzokwazi ukuhlala kini ngeke uhlale kini umuzwa kini uistep kanje imoto ekushaya lapha ezani ufuna ukukhupha ukuthi kuthiwa phela esasebenza wafuza alungisa i-drive-in le memeza usuziboshela uhleli phezulu kwe-wheelchair akekho ozokulanda liyanetha lapha ezansi akekho ozokulanda engisho ukuthi ungamosha imali ngadlala abantu this is babudoda asikhulumeni lento le poverty it is highly contagious njengoba ngikuphusha kanjena ukuthi ngifuna ukuthi kulonyaka ube sovereign mind thinker asiqale phansi kulonyaka ngifuna ube is a independent a sovereign mind thinker and then uselect abantu ngokwento abazenzayo hayi ngento abanazo I repeat select abantu ngento abazenzayo hayi ngento abanazo because poverty it is highly contagious being poor socializing with more poor people you will remain poor yourself. Having money, mingling yourself with people